Selizwi sizoba nelizwi elifishane. Haleluya. Amen. Kodwa ukuthi linamandla kuya ngathi. Amen. Amen. Singayenza uamen. Sikholwe ilizwi. Sizobona izimangaliso. Amen. Haleluya. Amen. Namhlanje lapha uNkulunkulu sifuna ukuzwa ngezimangaliso zokukholwa ilizwi. Haleluya. Asifundeni kuMarko chapter 16 verse 15 and 16. Marko chapter 16 verse 15 and 16. Wathi kubo, hambani niye emhlabeni wonke. Amen. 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 Nishumayele ivangeli kubantu bonke. Okholwayo abhabhathizwe uyakusindiswa. Amen. Kodwa ongakholwayo uyakulahlwa. Amen. Haleluya. Amen. Iyo i-commission yethu. Kuthiwa hambani niye emhlabeni wonke. Akuna limit yokuthi lapha ningayi, lapha ningayi. Amen. Kuthiwa hambani niye emhlabeni wonke. Amen. Nishumayele ivangeli. Sizwile emini ukuthi ivangeli lingamandla. Amen. Haleluya. Amen. Wokusindisa bonke abakholwayo. Amen. Haleluya. Amen. Lapha kuthiwa hambani niyoshumayela ivangeli. Ngamanye amazwi hambani niyoshumayela amandla. Haleluya. Amen. Ngokuba ivangeli lingamandla. Okholwayo la mandla uyakusindiswa. Ongakholwayo uyakulahlwa. AmaHebrew chapter 11 verse 6. Hallelujah. Amen. Hebrews 11 verse 6. Kepha ngaphandle kokukholwa kungeke kwenziwa okulungileyo kuye. Ngokuba ozayo kuThixo ngayekholwa ukuthi ukhona nokuthi uyakubavuza abamfunayo. Amen. Ngokuba uyakubavuza abamfunayo. Umavuzo ukhona lapha namhlanje. Amen. Haleluya. Amen. Uyakubavuza abamfunayo. Haleluya. AbaseKorinte bokuqala chapter 1 verse 17. Haleluya. AbaseKorinte bokuqala chapter 1 verse 17. Amen. Sisithuli thatha umntwana. AbaseKorinte bokuqala chapter 1 verse 17. Amen. Amen. Ngokuba uKristu kangithumanga ukuba ngibhabhathize. Wangithuma. Haleluya. Amen. Angithiwa kuthiwa hambani. Semanje sithunyiwe. Amen. Ngalo owathi hambani. Haleluya. Amen. Manje uKristu kangithumanga ukuba ngibhabhathize. That's why singenamanzi la. Ngokuba asithunyelwanga ukubhabhathiza abantu. Futhi asithunyelwanga ukuwisa abantu. Amen. Angeke nelinye ilanga ungizwe mina nithi wena uwe phansi. Amen. Angeke kwenzeke lokho. uKristu ungithumele lokho okubhaliweyo. Ngokuba uKristu kangithumanga ukuba ngibhabhathize. Wangithuma. Haleluya. Amen. Wangithuma. Amen. Ngiyaphinda ngokuba nami ngiyavuma. Ukuba nami ngithunyiwe. Amen. Haleluya. Amen. Wangithuma
ukuba ngishumayele. Amen. Haleluya. Amen. Wangithuma ukuba Shumayele. ngishumayele ivangeli. Haleluya. Amen. Ngingashumayeli ngokuhlakanipha kwamazwi. Yeah. Funa isiphambano sika Kristo sibe yize. Yeah. Haleluya. Amen. Ngokuba iyize kwababhubhayo indaba yesiphambano. Yeah. Kepha kithina abasindisiweyo ingamandla kaThixo. Amen. Kepha kithina abasindisiweyo Yeah. ingamandla kaThixo. Amen. Kodwa Glory to kulabo God. ababhubhayo. Siyabona not bobhubhayo ababhubhayo. Yeah. Ngokuba every day bayabhubha. Yeah. Ngokungavumi indaba yesiphambano. Haleluya. Amen. Ngithunyiwe lapha isihlobo zami. Angithunyelwanga ukuthi ngithathe imali yenu. Angithunyelwanga lapho ukuthi ngibe ngenze imagic. Angithunyelwanga ukuthi ngiyenze amasalamusi. Haleluya. Amen. Futhi ongithumileyo uyathembeke. Uyayenzani? Uyathembeka. Yeah. Haleluya. Amen. Ufuthi wangithuma wangitshela ukuthi lokhu kuzoyenzeka uma ningahamba ezwe lonke nishumayela ivangeli niyakubona ukuthi nginani. Amen. Ngalokho. Amen. Haleluya. Amen. Verse 17 kuMark chapter 16. Lezi zibonakaliso ziyakubalandela abakholwayo. Amen. Haleluya. Amen. Hayi abakhonzayo, hayi abawayo, hayi abagidayo, hayi abaculayo, ziyakubalandela abakholwayo. Amen. Namhlanje sifuna ukwenza i-competition Yeah. yokukholwa. Ngiyakhumbula ePasikeni benihambile nina. Omunye umama wezwa ilizwi, Hey. umfundisi eshumayela. Yeah. Umfundisi wathi ongakholwiyo hlala phansi, kodwa ngilapha esiguqweni ngifuna okholwayo. Yeah. Uyazi umama asukuma ashiya i-wheelchair, sambona ehamba ngezinyawo zakhe. Yeah. Ngokukholwa. Yeah. Haleluya. Amen. Umfundisi angakabeki izandla kuye, kodwa ngenxa yelizwi eliphumayo Yeah. elithi okholwayo uyakusindiswa. Amen. Umama ugogo wezwe ukuthi namhlanje ilanga lami lokuhamba. Izasukuma. Amen. Ngokuba ilizwi lithi kholwa usukume uhambe. Yeah. Haleluya. Amen. Namhlanje sifuna ukumkholwa uJesu. Amen. Yeah. Singamkholwa siyakubona lezi zibonakaliso. Glory to God. Haleluya. Amen. Lezi zibonakaliso ziyakubalandela Yeah. abakholwayo. Kusho ukuthi nxa ubona izibonakaliso zingakulandeli, kusho ukuthi awukholwanga. Hey. Haleluya. Amen. uDavida uthi all goodness and mercy shall follow me. Yeah. Ziyakungilandela. Okuhle nani nomusa ziyakungilandela. Yeah. All the days of my life. Amen. Hallelujah. Glory to God. Yabona izibonakaliso zabantu ziyenzeka khona manje kusasa azikho. Yeah. Amaphilisi amadokotela Hey. ayasebenza namhlanje kusasa akekho. Kodwa lezi zibonakaliso ziyakukulandela wena uma ungakholwa namhlanje. Amen. Hallelujah. Amen. Jesu wena kholwa Jesu konke evangeli esikhuluma ngawo ayagijima. Uma wena uhlezi lapha unomuntu ogulayo ekhaya, unomuntu ogulayo esibhedlela, ngokukholwa kwakho ungenzeka ukuthi khona lapho ekhona avuke ame ngezinyawo, ngoba lawa amandla ayagijima afike nekhaya kwakho lapho abantwana bakho bekhona angezwa lawa amandla. Haleluya. Khona emsebenzini
wakho lapho abafuna ukukukhipha khona kodwa lawo manje angakuvikela namhlanje. Lezi zibonakaliso ziyakubalandela abakholwayo. Haleluya. Asizwe ezinye izibonakaliso ngegama lami bayakukhipha amadimoni. Amadimoni ahluphayo manje. Abantu bayahlupha ngamadimoni. Amadoda ayahlupha ngamadimoni. Umuntu elele avuke ngokusheshsha. Mama abuza ukuthi kuyini, athi ngibona inkomo iflyer lapha emoyeni. Udidwa ngamadimoni. Haleluya. Omunye umfundisi uthi ngegama lakho Jesu ukuguqa phansi noma bethi bayakuthakatha noma bethi bangakuloya kodwa ngaleli gama lika Jesu ukuguqa konke ukuguqa ukugula konke noma yi-BP noma yi-high blood iyaguqa khona lapha namhlanje. Haleluya. Ukuhlupheka kwakho kuyasala lapha. Haleluya. Okholwayo kufuneka okholwayo. Enye indoda ebizwa ukuthi iBartholomew engaboni kodwa uJesu wathi kwathiwa uJesu uyadlula. Yena uBartholomew wazi ukuthi akudlula uJesu. Udlula amehlo wakho. Haleluya. Nawe namhlanje ungamemeza. Yesu. Haleluya. Ungidlula baba. Bona ngiyahlupheka. Kuthiwa lo mfana lo belahlekile. Aqala ukudla kwezingulube. Haleluya. Bangane abadlayo ukudla kwezingulube. Abanye nemali yegrant abayiboni. Hlala nomashonisa. Udla ukudla kwezingulube. Indoda engaphathi engathengeli ukudla ekhaya. Ngabona umuntu umfazi edlula. Ilizwe lonke. Glory to God. Udla ukudla kwezingulube. Haleluya. Kodwa lo mfana kuthiwa kwafika isikhathi wazikhumbula. Yabona sihlezi so. Abanye lento le bayijwayele. Abanye ababona ukuthi kwenzakalani. Omunye ucabanga ukuthi asisesontweni. Kodwa hayi cha. Sisemandleni kaNkulunkulu. Haleluya. Namhlanje uma ungakholwa. Haleluya. Oh Nkosi yami. Lo ngithumileyo ngiyamthemba. Akakuthumanga ukuthi ngibuye lapha nginitshele izitori. Umthumela ukuthi ngishumayele ivangeli. Hayi ngokuhlakanipha kwami. Yasima bekuhlakanipha kwami. Ngikutshela ukuthi sebenzisa imali yakho kahle. Ngizokutshela ukuthi seyiva kancane. Ukuhlakanipha kwelizwe lo. Kodwa ukuhlakanipha kwelizwi. Beka isiphambano. Haleluya. Ukuhlakanipha ukuthi ungabheki inkathazo yakho. Beka kuJesu. Lezi zibonakaliso ziyakubalandela abakholwayo. Haleluya. Ngegama lami bayakukhipha amadimoni. Bashumayele ngezilimi ezintsha. Baphathe izinyoka. Uma bephuza into ebulalayo. Haleluya. Ngoba bangafuna ukuthi bazokubulala bro wami. Kodwa ngaleli gama lika Jesu angeke bakwenze lutho. Lapha sishumayeli back to the sender. Asishumayeli ukuthi wena uthi back to abathakathi. Sishumayela amandla egameni lika Jesu. God. Haleluya. Bazophuza into ezibulalayo. Ngakutshela ukuthi how many times abantu befuna ukungibulala ngeke ukhona.
kodwa ngadlula Amen. ayinamandla Amen. igama likaJesu. Yeah. Amen. Haleluya. Amen. Namhlanje ngiyalishumayela. Amen. Lishumayela ngilikholwa madoda. Amen. Ngiyalikholwa mina leli gama. Amen. Ngoba ngiyazi izinto zonke zalapha emhlabeni. Amen. Kodwa ayikho into edlula leli gama. Amen. Haleluya. Amen. Alikho igama elihle. Kuyathiwa lo muntu muhle futhi angakusiza Hey. kodwa likho igama elihle elidlulayo leli gama. Haleluya. Amen. Kuthiwa ngaleli gama bayakukhipha amadimoni. Abantu bayahlupheka lapha emhlabeni. Amen. Yabona leyo nto oyisabayo uhambe Amen. uyothatha umuthi wokuvikela uSathane. Amen. Ukhiphe uSathane ngoSathane. Amen. uSathane umkhipha ngoJesu. Yeah. Amen. Hamba uye ekhaya. Amen. Uhambe yonke indawo owafaka imithi. Amen. Igama likaJesu. Uthi Jehova namhlanje angisathembi umuthi. Ngithemba igama lakho. Amen. Glory to Babekhaya God. lapho babamkwena nasikhuluma ngegama likaJesu. Amen. Ungasali ubeke ezinye izinto. Amen. Usebenza igama likaJesu lapha ekhaya. Amen. Lona kuphela. Amen. Ingasizwi ngomuntu. Amen. Nami anginawo amandla okusiza leli gama. Amen. Yasisebenzela nje. Kuthiwa Amen. ngemva kokukhuluma lokhu uJesu wahamba Amen. wayezulwini. Amen. Haleluya. Amen. Asizwe. Baphathe izinyoka. Yeah. Uma Amen. bephuza into ebulalayo Amen. bangabi nacala. Amen. Babeke izandla phezulu kwabagulayo. Amen. Basinde. Ngemva kwale nkonzo siyobeka izandla. Amen. Hey, ilizwi li straight forward man. Amen. Kuthiwa babeke izandla. Amen. Hayi banyakazise umuntu. Amen. Hayi bathi phu umuntu hawe. Amen. Izinto zabantu lezi. Amen. Yabona umntwana othunyiwe ukuthi hamba uyothatha isitulo. Amen. Yena ubona ukuthi isitulo kuphela asikho right. Ngifuna ukuthatha necrate. Amen. Ngifuna ukusiza igama likaJesu. Amen. Abanye bahasha amanzi. Amen. Abanye bathatha amafutha. Hey. Ilizwi Amen. lithi nizobeka izandla Amen. phezu kwabagulayo Amen. basinde. Amen. Amanzi. Yeah. Namafutha. Amen. Intambo. Yeah. Amen. Igama likaJesu. Glory to God. Thina abantu abamnyama sifuna izinto ezidlulayo ilizwi. Amen. Instruction is very simple. Yeah. Amen. Beka izandla phezu kwabagulayo basinde. Yeah. Amen. Ungakhulumi okunye. Amen. Ngegama likaJesu kuphela. Amen. Hallelujah. Amen. Yeah, amen. Akufuneki okunye. Akufuneki ukuthi wena ubhatele imali. Amen. Akufuneki ukuthi uthole intambo. Amen. Uthole bathi yini indayela. Amen. Yini indayela. Amen. Indayela. Lokuthi hamba Amen. uthole uye namanzi wakho. Amen. Ilizwi lithi bazobeka izandla Amen. phezu kwabagulayo. Amen. Akufuneki okunye. Amen. Siyazihlupha abantu bakaNkulunkulu. Ilizwi likaNkulunkulu lisebenza linjalo. Amen. Hallelujah. Amen. Alifuna ukusizwa. Amen. Hallelujah. Amen. Verse 19. Yeah. Kwathi inkosi seyikhulumile nabo yamkelwa ezulwini Yeah. yahlala ngakwesokunene sikaThixo. Glory to God. Hawu. Besizomanga lokuthi wena uthi asiyeni siyoshumayela ivangeli. Amen. Okholwa uyakusindiswa. Amen. Wena uzobe kuphi? Amen. uJesu kuthiwa wathathwa wayohamba esandleni sokunene sikaThixo.
kodwa abafundi basala emhlabeni bayahamba amazwe wonke yizwa ukuthi uJesu uyenza nasezulwini besuka baya bashumayela ezindaweni zonke nami ngisukile Yeah. namhlanje ngise Alexandra Amen. haleluya To God. inkosi isebenza nabo Amen. iqinisa izwi Amen. ngezibonakaliso ezilandelayo Amen. Glory to God. haleluya Amen. akufuneki mina kufuneka inkosi Amen. noma isezulwini Amen. phezu kukaThixo Amen. kodwa hiyo esebenzayo Amen. ifuna inhliziyo ekholwa Amen. umama ongabi nomntwana Amen. otsheliweyo ukuthi angeke wena ube nomntwana Amen. namhlanje ilizwi Amen. operation Amen. haleluya Amen. inkosi Amen. isebenza nabo Amen. God. haleluya Amen. inkosi nami izosebenza nami namhlanje Amen. inkosi izoqinisa ilizwi Amen. sizobona izimangaliso Amen. lapha eAlexandria Amen. kuloyo naloyo okholwayo Amen. ilizwi seliphelile Amen. usale kuwe Amen. ubani namhlanje othi Jehova ngiyakholwa Amen. ubani ongathi mina ngiyakholwa Nkosi Amen. ngiyahlupheka ngifuna usizo ngiyabona umuntu odrawunayo emanzini unless wangaphakamisa isandla sakho angeke abantu bakubone Amen. phakamisa ukukholwa kwakho namhlanje Amen. uthi Jesu ngifuna usizo Amen. ungazenza ukuthi uhlakaniphile Amen. phakamisa isandla ungabheki nomngana wakho Yeah. ngokuba kuhlupheka wena Yeah. nguwe ogulayo Amen. nguwe ozwayo ipain Amen. buye kuJesu ungabheki umuntu Amen. haleluya